ibingawina ngo2-1 iPirates lapho. Ngaqala ukubona umuntu ojabulela ukuthi udliwe ithikithi lakhe. Hayi angijabuli. Ukuthi manje kuyangimangaza. Ukuthi udliwa kanje. Ukuthi kwenzeka kanje umuntu ofuna iligi. Umpekle 29 minutes ngaphosisi. Kwabhala iswelele. Yeah. Zakhala kuso by the way ukeeper weswelele abadlali bePirates bekumele bambone lo keeper musu kumshaya phezulu yabo into engiyibukile yabona iPirates ngathi iyayitholela kwegulayo because naku Richards Bay yakora uzocina angithi yabona nale game le abaqeda kuyidlala yakhumbula nale game iPolokwane now bakora egcineni ngama last minute lese kuyophela umdlalo nale the last game before le namhlanje eswelele kwakukhala ukuthiwa wazwasho wathi ulokhunja uOward wathi mina mongangichoosisa between beautiful football and haram but beautiful football ayinama points iharam inama points wasa will choose iharam kwasho yena yabona nansi iharam same thing as umlandeli wePirates othi uma ngabe kudlala uMvuthuma ukhumbula uMahopa makudlala uMahopa ukhumbula uMvuthuma yini leyo